Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibekele lapha futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngifeza ngithuthuka wakhuluma bathi ilast bona amakhomenti. Ngaza ukuthi uma uthi usemusha ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Umsakazo ophinda u-DJ uSoul Phenduka ubonga imiyalelo ayithole kubantu ngemuva kokuba sengozini yemoto eGoli ngomsombuluko ekuseni. uSoul-ke ongumethuli we-Postcard and Chilli no-Mac G ku-YouTube kuthiwa ubesengozini yemoto eRosebank. Kwividiyo efakwe ey'nkundleni zokuxhumana kubonakala i-VW Polo sedamu nenye okungathi Kia Sportage isishayisene nowesilisa ohlelo phansi ubambe idolo ngemuva. uSoul ubhale ikhasini lakhe kwi-X ukuthi uyabonga imiyalelo, uthe-ke umqemane uphilisa kuvuvukela umune uphakathi nendawo kuphela kubhala yena laphana-ke ekhasini ku-X. uSoul uphinde abe umsakazo ohlelweni lasekuseni phakathi nesonto iKaya FM uzakhele udumo engenela uhlelo iBig Brothers ukuwakhipha umculo wasakaza kwezinye iziteshi zemsakazo kuthelevishini.